Agijima iphoyisa emasangweni. Yaphi? Agijima iphoyisa emasangweni. Yaphi? Agijima iphoyisa emasangweni. Yaphi? Agijima iphoyisa emasangweni. Yaphi? Wena bakithi mhlezana ubova ebamba inje ethuli phansi umsonyana ungakanani? Ungakanani? Umshiyashi ungowani? Emculweni kaMaskandi ngowani? Umshiyashi ungowani? Umaskandi negama alisho. Umshiyashi ungowani? Emculweni kaMaskandi ngowani? Umshiyashi ungowani? Umaskandi negama alisho. Uyadelela ubova. Bova. Tuli pasopana balanibe babaqhatha ulomculo waMaskandi tuli pasopana balanibe babaqhatha ulomculo waMaskandi bona bayontshena manga sebe yontshena manga bayamanga balandele balomculo abaqhatha ibabasangcono kula baculi ngoba bakhuluma sebe yontshena manga bayontshena manga bayamanga balandele balomculo baxabanisa emculweni kaMaskandi bona bayontshena manga sebe yontshena manga bayamanga balandele balomculo baqhatha abantu abasangcono kula baculi ngoba bakhuluma bona bayontshena manga bona bayontshena manga bayamanga balandele balomculo baxabanisa abantu emculweni kaMaskandi wayidlaba ngampela phela kumjondolo kaMabiyela phansi kugoduka kuhlahla kwaMabiyela madoda lapho kubuya khona obuko nimehle amancane madoda phela ngoma khona hayi ngiza kancane nje baphe mina le ngoma yami kancane nje koze kulunga angisafuni ukuthi ngikhulume kakhulu ngoba ngikhona kule ndima namanje yashi mkhukhu uthini lapho kwaphoduza kwamanje asabe mfoko ekhehla kunjalo nje akushintshe manje igomba lezo zoshi bona bayontshena manga sebe yontshena manga bayamanga balandele balomculo abaqhatha ibabasangcono kula baculi ngoba bakhuluma sebe yontshena manga bayontshena manga bayamanga balandele balomculo baxabanisa abantu emculweni kaMaskandi Bye.